Ngazi ukhona nje uRose. Yo yo yo, phela kunalanga lonke makavule, hayibo. Hawu. Yo yo yo, kanti lo, hey. Hello Rose. Ngilethe isikhaftini sakini engisithathe ngoSeptember. Awusabi nokuthi soloko wasithatha ngoSeptember bese ngimangele ukuthi isikhaftini sasekhaya sikuphi yazi. Awusifakanga nasentweni yazini. Kahle ke sisi. Ngibonge nanokuthi isikhaftini sasekhaya yazini awusikalisanga yazi. Yo, ngiyabonga nje. Ngibonga lokho nje. Yo, mara Rose mngani, why usho kanje vele kimi? Ngizwe lesi sikhaftini sakini kanti why you act moody vele these days? Ngenzeni? What did I do to you? Oh my God. Ngeke, what did I do? Ubuwazi kahle ukuthi ufunana no-TK. Usekabi lona. Yabona uma kuleli lona nje. Yo, hayi yazini. Khuluma. Yeah. Wena phela ungigqolozela kanti oyilethanga le nto bekumele uyilethe la ekhaya. Yo. Ha, sengikugqolozele mina manje. Okay, mina ngizohamba Rose. Usale. Usala wena manje. Hey, nawe hamba man. Angishodi ngawe man. Hawu.